Khona amavidiyo kaMthandazo Dlamini, ngabe useSwazini, ngabe use-South Africa, ngabe useZimbabwe, ngabe useMaputo, ngabe use-UK, ngabe useBotswana, la kufika khona amavidiyo kaMthandazo Dlamini, ngithi mbukele khona ekhaya, ingathi into zakho bezingakhanya. Mbukele khona ekhaya, uma sengikukhulekisile ngakubeka isandla, impilo, mbukele khona ekhaya, iyasukunyelwa. Ukuze into zakho zihambe kahle, sukumela impilo, mbukele khona ekhaya, egameni laJesu. Mongcwele, umbukele khona ekhaya nje manje. Ngongcwele munamandla, moya wenhlanhla, mkhanyisele inkosi, umsindisi, umvikeli, umphe isibindi bese uyaqina. Maseve uma Nkosi amakhosi ngathi angabe angayibulala kusamakhosi, angadikila kusamakhosi, angahlelwa ngamathemba, ngiyawabuyisa egameni laJesu. Mongcwele, uNkulunkulu okuphila, uNkulunkulu namandla, makakholwe bese uyethemba. Yonke into inesikhathi sayo, yonke into isengenzeka as long as asaphila phansi komthunzi welanga, usanikiwe i-chance egameni lakuze phakade, amen. Mbukele khona ekhaya, leli khala kini eliwako, wena ukhona, usengalivusa. Lo muntu wakho uhambile omthandako usengabuya. Lo muntu wakho abaxabanisa nayo nishaye ngesicisho nisengalungisa, kulunga izinto. Sukuma phansi, mbukele khona ekhaya. Le muntu oyifunayo lo apply lo kumuntu unganikezwa, usengayithola, mbukele khona ekhaya. Usengalungisa imoto, qualify, bakunikeza. Lo muntu omthandako usengeza, usengabuya futhi, nithandane, nivuse ekhaya, nakhe impilo ephambili. Njengoba ingane ungayitholi, usengayithola, mbukele khona ekhaya. Usengaba nekhaya, usengaba nomuzi wena, usengaphumela wena empilweni. Into zakhe zavalwa zisengakhanya, mbukele khona ekhaya. Sukumela impilo, mbukele khona ekhaya. Lesithunywa sakhe singahlambuluki kahle, idlozi lakho elingakhanyi kahle, le mpilo yakho yokuba ukhohlwe amaphupho, imali kuwe ingahlali, abantu behlisa kuwe bangahlali, abantu besimame kuwe bangahlali, ungakhona ukuba nengane, ungathandwanga abantu, akukhona okukodwa onako empilweni. Awunakhaya, awunandlu, awunamali, awusebenzi, awunantombi, awuna-boyfriend, awunabhizinisi, awutholi mathenda, uyacela konke. Ngithi kuwe kusengalunga njengamanje, usengakhanya, awulahliwe. Into uyatrainwa, uyaqiniswa, ulisoja, usempini, ukutraining kahle kahle. Sukumela impilo yakho, mbukele khona ekhaya. Uma uhleli phansi usunyelwa ngubani? Kuhambe ngakhi inyanga, ngakho abathandazi, ngakho abafundisi, izangoma, amagedla, umsukubala lokho, mbukele khona ekhaya. UNkulunkulu akabhali ukuba simhlukumeze thina kangakanani, kepha uloku simbize njalo, ilokhu akanankinga futhi nathi, lokhu azivikele njalo. Nawe musukukhala ngabe abantu abangaka nabangaka, musukukhala, mbukele khona ekhaya. As long ulunga impilo yakho, as long usaphila emhlabeni, uyozama uzungena kuphi egodini.